Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amavasha bahlosile, bathi uzokhulu uzokhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye siduwewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalepha useshaka kashaka ngemanzi ngiyesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke lakhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanje umshana wakofuze fulelo umashiya amahlangathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula tshatatsha utshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhojo kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifikela ku channel yethu enkulu ngiyacela ukuthi usubscribe wena ungaka-subscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV mnewethu ya la safika la sakhuluma sajula ngendaba yemoya kodwa sabuka isandla sikaMame yebo sabuka isandla sikaMame sakubalula futhi ukuthi lesandla lesi koMalume siphethe kakhulu ukukhanya ayi sisandle sihle simhlophe sabe sesithembisa mnewethu ukuthi sobuya sizokwenza ingxenye yesibili la sesibuka khona isandla sokuphonsa yebo ngifisa ukuthi mnewethu ukuyichaze indaba yemoya kulesandla sokuphonsa ngoba sakubeka kwacaca ukuthi owesifazana uma ehambe yakogana yebo uthi uma efika la yakogana lakhona uhamba naye embethwe vele yebo uma efika lapha ehlangana nendoda nayo enesidoda yebo uyabona sakubalula namadoda sakubalula ukuthi okhaleni lwakhe kugcine manje uthola ukuthi nakhona sekuzoxabana imimoya yebo ngaze ngasho ngathi ukhona umuntu wesifazana othola ukuthi uthi yena unento ephendukayo la eswini sakhe omunye uthola ukuthi mhlamba abantwana bayachitheka bese kuthi kufuneka igqobo ngelithile yebo engekona ukuthi uyakothwasa yebo ngoba igqobo ngalisho ukuthi uzothwasa kunjalo awukemnewethu ukungene ugxile kuyona lemoya yesandla sokuphonsa njengoba wakade ungene wagxila kule isandla sikaMame yebo ngaphinda nje kubakhumbuzisa ababukeli bakhumbuzise nje kancane sathi kunemimoya emhlanu noma emithathu esandleni sikaMame okuyimimoya emhlophe sinendike elimhlophe sinendawo elimhlophe sinamanono ingane zamanzi kwenqale nje kuyimimoya sinemimoya yezithunywa nazo ngokuhlukahlukana kwazo bese sizongena edlozini elimhlophe elincikayo naseyithunyweni yebo ngase ngithi kunemimoya mfakela mangithi kunemimoya mfakela ngathi imoya yezizwe ngathi imoya yamakhosi noma imoya kaMvilinqa le okuyimimoya yokugcina lezi zizwe zihamba nomnikazi siyabuya ke siza ngapha manje mihlanu nalemoya yangapha esandleni sikaBaba noma sesende mihlanu lemimoya kunendike elibomvu kunendawo elibomvu kunamanono asentabeni bese sizoba nemoya mfakela okungamabutho mangithi amabutho ke ngikhuluma ngoZwana ngikhuluma ngoZulu ngikhuluma ngobuthelezi ngikhuluma ngomazibuko ngikhuluma ngombanjwa laba bantu bahlanganiswe bengamadoda bakha ibutho hayi lamabutho manje izilwane sikhuluma ngebutho lohlanga noma ibutho lesintu sakithi lapha ngisesenyameni nje ngingakaye emoyeni yibutho leli imimoya yamabutho bese siba namakhosi ohlanga
ngathi ningapha ngathi sinomvenqa yeah ngapha ngithi sinamakhosi ohlanga okusho ukuthi lesi sandla isandla segazi isandla senyama sinemimoya ehamba nemikhuba sinemimoya ehamba nemikhuba izinto ezenziwa lapha zingodlo noma ziyimfihlo noma ziwumkhubo othile izinto ezenzeka ngapha uzothi omunye umuntu mazibuko kungani ngapha kulesandla sokuphonsa sithi kunezinto eziyimikhuba okanye kunezinto ezithile ezihamba nemikhuba zingabibikho ngapha yini enza ukuthi zingabibikho koMalume ngoba lokho sikubalulile ukuthi le mimoya yakoMalume iyimoya ehamba kanjani omunye umuntu uzozathi uma kuukuthi ngapha zinemikhuba babe ngekho yini ngapha abantu abanemikhuba bakohla ngothi lakithi kuphela yini uyazi muhle lo mbuzo muhle futhi uzomcacisela nombukeli uma umkhulu ubuza kanje sizokuthatha manje ke sikubuyise ekhaya koMame yeah mase kubuyise ekhaya koMame umuntu noma umshana ekhaya koMame akasitholi isikhwama ingakho ngithi imimoya yemkhuba noma imimoya yemfihlo le inemfihlo ethile ngoba ingeyegazi kahle lapha awunamsamo la kule mimoya ukuthi kanjani uzothi akunamsamo kanjani kuyikhona la ngisekeleke khona ngifuna ukuthi simcacisele okokuqala nje awunalo izwi ekhaya koMama kunabantu bakhona noma kunezingane zakhona okufanele ukuthi zibe nezwi ziphinde zibe nomsamo wena wesekwe ingilozi ingakho ngithi zincikene lezi nomoya wesekwe ingilozi ozalwe nayo kule mimoya ngapha wesekwe amathonga angeke emsamo wasekhaya koMama okungamathonga kwembethe okungamathonga ahlala ezizibeni noma emanzini uzothi omunye umuntu kodwa pho manje koMalume likhaleleka kanjani kumini isiko okuthi uma kukhona isiko elithile engingalenzile ukhaleleka kanjani kugcine sekubambeka izinto zami ukuthi kufanele ngihambe ngimsamo mara ake siqale sikubhekeke lokho yeah okwesiko sizokubuka kwesiko ukuthi akusiwo wonke umuntu okhalela isiko laseKhabonini yeah akusiwo wonke umuntu kodwa kunomuntu othile othola ukuthi uyalikhalela isiko laseKhabonini ngoba ukubani kuthiwa sithi yiwo wonke umuntu ngabe siyakwazi ukuthi masithi awunayo umsamo laphana bese kuba khona imibuzo esho ukuthi nganginawo kanjani umsamo ngibe ngikhalela isiko laseKhabonini kodwa manje ngoba asilikhaleli sonke kuba abakhethiweyo abakhalela leli siko bese beyogcinelwa lona ngokuthi into yabo idonse enkabeni kakhulu omunye uzothi mina koMalume njengoba nje ngizazi ngikhona ngizalelwe khona anginawo kanjani umsamo kushuthi mina ayikho into ekufanele ngiyenze ethinta umsamo wasekhaya uma kukhona amacala athile ayikho into ekufanele ukuthi ngiyenze mina ngoba phela manje nomne wethu umbukeli umeyilalele lenkulumo eyanela uzoba nayo lemibuzo enginayo mina ngibuzela yena angizibuzeli mina ngibuzela umbukeli okuthi uzozibuza manje ukuthi hawu mina anginawo manje umsamo mina mangikoMalume ubobheka lapha ke ukuthi yonke into oyenzayo uma ukoMalume uyayibika uyibika phi kuMalume yeah yebo yonke into oyenzayo uyenzani uyayibika awuvele ukwazi ukuyiyela emsamo omunye uzothi nami engizalelwe ekhaya engiphila kulesi sokuphonsa into mangiyenza ngiyibika kubaba njenganenhloko besathi into enza ukuthi lo wakoMalume abike kuMalume ingoba uMalume uyena naye umuntu oyinhloko naye lo ozalo ubaba uthola ukuthi uzalelwe emgcagcweni ngeke avele ahamba imsamo ayekozenzela izinto kodwa uzokhuleka kubani kubaba wakhe uzosho njalo umunye ekhuluma ngendaba yokuthi nalona omunye ubika kubaba yebo nomunye ubika kuMalume uMalume njengenhloko
kahle lapha mase sikhuluma ngendaba yomalume nomshana. Yeah. Umshana uzalwa intombi la ekhaya. Kunjalo. Mayizalwa intombi la ekhaya, izinto eziningi azimengami la ekhaya. Kodwa izinto ezingamengama ukukhanya. Mayinganya ukukhanya okusho ukuthi ulungisa uma kuceliwe. Kodwa uyakwazi yena ukuthi ayomcela umalume ukuthi amcelele. Engenakho ukuthi engavela fohle. Ahambe ayozenzela. Omunye mhlawumbe uzothi lokho kusuka kwenzeka ngoba ukuthi vele ithongo lasekhaya ilona mhlawumbe elifisa ukuthi kwenzeke lokho. Angazi noma uyangizwa. Yebo. Uyabona lo? Ngiyakuzwa. Ngoba nje omunye uzothi into enza ukuthi ngikhuleke kumalume ngoba umalume uyena oyinhloko kumina. Yebo. Kukhona omunye futhi ozothi uma ithongo mhlambe la komalume lifika kumina ukuthi licela manje ukuthi ngilimele ngizokwazi mina ukwenza lokho kodwa ngibe ngingenawo umsamo komalume ngoba sengichazile ukuthi kuze kube isicelo esithile esikhombayo esisuka kuba abantu abadala angithi njengamanje sikhuluma ngabasenyameni mase siya kwezomoya umuntu ophethwe komalume uyakwazi ukuzenzela izinto ngaphandle komsamo. Umuntu uzophethwe komalume uyakwazi ukuzenzela izinto ngaphandle komsamo. Omunye umuntu uzothi mhlambe wena nzima ukuthi le nkulumo eyikhuluma lo muntu ijulile ngizozenza kanjani izinto ngaphandle komsamo. Omunye umuntu uzofikela ukuthi uthe umehamba wathola ukuthi akabikiwe. Kodwa manje kusho ukuthi ngingabikwa ngaphandle komsamo. Ezinjani lezi zinto angakwazi ukuzilungisa ngaphandle komsamo? Mangathi nje ngiyalandela umuntu osuke embethwe komalume embethwe noma enesipho esiqhamuka komalume noma masikhuluma ngesandla esimhlophe lowo muntu lowo ungafika isikhathi lapha othola ukuthi bathi wena ungumlanjwana izinto eziningi awukhona ukuzenza la mayingakhona ukuzenza la uyahamba yephambi kwamanzi afika bike ubika kobani ubika ezalukazini ezayiganephi lapha komalume namakhehla ayeganwephi angiwawapi angokomalume ayeganiwe uyobika kubanikazi bani bemimoya yasemanzini. Omunye umuntu uzoba nombuzo ukuthi kungabe mhlambe yonke into ekufanele ukuthi ngiyenze emsamo kungabe kufanele ukuthi ngihambe ngoyenza emanzini yini noma sikhuluma ngento eqondene ngqo nesimo sami semoya. Yilapho ke lengifisa ukuthi simhlukanisele khona umbukeli ngoba naye unombuzo kumanje ukuthi yonke into yami mhlawumbe uma ngingabikiwe ngingahambani ngemanzini ngifike ngikwenze khona njengamuntu okanye into eqondene ngqo nemimoya. Lapha mangikhuluma ngendaba yamanzi sengikhuluma ngomuntu oqondene ngqo nemimoya. Umuntu ongaqondene nemimoya ngaso sonke isikhathi ubikela umalume bese kwazi ukuyoxhumana nomsamo. Ngaso sonke isikhathi ubikela umalume bese kwazi ukuyenzani ukuyoxhumana nomsamo. Kanjani na lona kamoya mayiseqale kwazi ukutshenwa ukuthi besacela mzukulu usenzele ukuthi lo muntu lo uyazi ukuthi usenemfihlo ethile ngale kwakhe okungeka moya. Mayisekwazi nje ukuthi akufika umuntu ebusukelele akhulume naye athi besacela mzukulu usenzele ukuthi sizokupha amandla ukuthi lo muntu lo usenemfihlo ethile usengakwazi ukuthi mayethi uyocela umalume athi umalume cha angikwazi ukwenza lokho wena ngumshana la bese kwazi ukuyobika lapho ukuthi nifikile nangicela ukuthi nginenzele isithebe ngathi ngithi ngiyocela umalume ukuthi angenzele lesi sithebe wenqaba ngisacela ukuthi ningilamle khona la umalume ilalele lenkinga esikhuluma ngayo wena malume yini uzothi ngeke ukwazi ukumenzela umshana ngoba umshana la yini uzosho njalo wena malume yini umalume ezasho njalo ngoba umshana njengoba ezocela umalume uyabona njengoba umshana ezalwa le ekhaya umshana umalume lengane ephuma esendeni lakhe ayithola entombini akuyona la
ayinalo igunya lokwenza izinto lekhaya ngeke ishise impepha lekhaya ngeke izwakale ethongweni kodwa mangathiwa izinto ziyaxaka phakathi kwekhaya ingane le engakwazi ukushisa impepha ile ngane lezalwa intombi lekhaya ewumshana le umalume ayivalelayo emsamo uyayibona ngoba hayi ngoba kuukuthi isinto esisho njalo kodwa zinkulumo zabo malume laba abacwasa ingane zodadewabo bese bazivalela ukuthi zisondele emsamo ngoba bazi kahle ukuthi zinenkaba yale ekhaya ngoba zinenkaba yale ekhaya inhlanhla yazi inkulu lekhaya ila yebo nani bomalume manifuna ukuthi izinto zenu zikhanye hambani niye ekhaboni nalume beni yebo la inkaba yeni ikhona niyeke ukucindezela ingane zodadewenu niloke nizivalele emsamo sengathi ithonga lizithande yebo ithongo lazithanda yebo onina bazo ibona baba necala kodwa ingane zona azinalo icala hayi ngoba malume bakhona lento ikhuluma mnethu mina ngiyathanda moyibeka kanje ngoba bakhona abantu abayikhulumayo ngoba njengoba silana thina sikhuluma izinto eziyinkinga abantu ababhekana nazo uyibekile mkhulu yiyo yona leyo nami mangiyilandela nje vele indaba yakho malume hey iyasicindezela kakhulu ngoba malume bavele bangafuni ukusenzela izinto ngoba bebone ngathi sizontshontsha inhlanhla kanti cha bathi wena awunayo cishe ngakhuluma isilungu kanti siyangixaka cishe ngathi wena bavele bathi awunayo access yebo emsamo lekhaya ukwazi ukuthi kanjani uyabona lo ngoba phela lo mntwana njengoba ezalwa la uyingane yale ekhaya ithongo alinako ukucwasa ithongo ingane ayinalo icala ingane uyabona uma ufunda incwadi esihloko sithi indlela yesintu kukhona lamne wethu esilobe khona ngokuzalwa nokuzaleka komuntu ukuthi ukuzalwa nokuzaleka komuntu kuyinto ejulile uyabona mina kumanje mina amakhehla kithi kambanjwa ayafuna ukuthi izinto ziqedelwe washa uyabona lo kodwa manje siyalapho manje amakhehla komalume athi hayi ngeke kwenzeke ngeke athi ngeke kwenzeke lo uyazi ukuthi yini enza lokho inkaba 1 2 ukhiye ophethe wena owehla owaphuma nawe esibelethweni sika mama ukhiye kanjani ophethe owaphuma nawe esibelethweni sika mama ngoba umuntu ufika benokhiye wakhe kunjalo kube nokhiye kamama kuzoba nokhiye kababa okwababa kahle kakhulu kuyizivikelo uyabona nje mina mne wethu awuthi ngixoxele esinye isibonakaliso la mina ikhehla la ngitshela ukuthi kufanele ungcono ngoba angithi la sikhuluma la siphilisa isizwe yebo nezinto ezenzakala ukuthina kufanele sizikhulume kwafika ikhehla lama ngiqeda kusinelwa komalume lathi angofika nezingane bazozibona ngazihambisa izingane kuona lo nyaka masifika lapha nasijula nekhehla lengizalayo labe selivela nombono wokuthi kufanele ngikhishwe komalume wezwa lonto lizokwenza yonke into abazoyifuna komalume bese ngiyakhishwa komalume zadlula insuku zaningi impela insuku mhlambe kwaba amasonto amabili mangithi angiphosisi kodwa ngenkathi likhuluma ikhehla lento kumina ayihlali kahle kunento engiyizwayo ukuthi ayifundi lento ayikhanyi kwathi makudlula amasonto sengiphupha manje omalume bami banginika ihembe elisha ngiyaligqoka lehembe elisha sha ihembe uma benginika lehembe elisha sekuqhamuka abafowethu bezaneno abafowethu bakithi omalume bavele bacosha amatshe bashaya abafowethu injalo uhezwe ngisho ngiyizwa khehla lami ngiyizwa kahle ngisho ukuthini ngalento ngisho ukuthi kungenzeka ukuthi usunentshebe njengami ubaba wakho usefisa ukulungisa izinto lento yokuphuma komalume into ebucayi kakhulu ejulileyo futhi ufuna kube ukuthi abakomalume bakho ibona abavumayo angikhulumi ngalabo baphile enyameni ngoba bazovele kube lula bona ukubiza imali bayithathe bese bakudedela kanti ithongo alivumile ufuna kube ukuthi ithongo nalo liyavuma ukuze izinto zingeke zize zikushaya injalo uyazi ukuthi wayithinta yayo ngithinta phakathi enhlizweni noma yangithinta phakathi emoyeni ivele yangikhuphulela umoya lenkulumo oyikhulumayo noma oyibekayo inamandla kakhulu futhi ijulile mina ngizobuya kubaba ongizalayo bengiyingane ngengaka ubaba ukhulele ekhaya konina kwaphakathi
Yebo. Wakhulela ekhaya konina, waganwa wenzeka konke. Uthe ubaba wakhe izinto sezimshayile phambili. Wabuya wazokhala ekhaya konina likababa. Ngokuthi koMalume, oMalume bayaxaka. Nayo into eyinkinga. OMalume benzani? Bayaxaka. Naye wayibona khona ingoma kaMthakathi ithi uMalume uyayinyomfa ngeke ngiye koMalume. uMalume uyayinyomfa ngeke ngiye koMalume. Injalo. Ubaba mayisebona ukuthi oMalume bamphethe ngesandla esishisayo. Wase ebona kuyicebe elihle lokuthi ubaba wakhe azozomkhokhela. Nangempela wafika ubaba wakhe wayishaza u8 inkomo. Cabanga. Wakhishwa ubaba ngenkomo ngapha wayomukelwa ngenkabe engakanani enkulu. Uthe mayifika lapha kuphelanga umnyaka ubaba washona. Ngiya lapho mnewethu ukuthi mbukelo wempunga yesintu ungabozwa kukhulunywa okanye isikhulumo ukuthi uyakwazi ukukhishwa koMalume wamukelwe ngapha. Kufuna kube ukuthi ithongo livumile na? Livumile yini? Na indaba la ikhona. Yebo. Asikudle mnewethu siye lapha kule moya. Ngiyayithanda indlela esicubungule ngayo nangokubuka lezi zinto lezi abantu abazikhuluma ukuthi umshana akanayo imvume koMalume kunjani. Yebo. Uma kuukuthi imvume umshana imsama koMalume akanayo yini enza ukuthi ithongo la koMalume limembatha. Uyabona? Limembathe. Ngoba liyemembatha liphinde limkhanyisele. BoMalume. Yingakho futhi oMalume bathola sebenomona noma sebenenkinga nomshana sebembasela ikhuni. Anedenza into babasa ikhuni. Anedenza into babasa ikhuni. Bayakhohlwa ukuthi lo muntu lona uphathi nendawo kanje. Uphathi nendawo lo muntu lo. Akekho ngapha akekho ngapha. Into oyikhulume yajula. Yebo. Ngafuna ukuthi lento uyichaze ibe nomqondo sobala kodwa waphinde wayichaza wajula. Yebo. Uyabona umshana la emsamo lekhaya. Yebo. Into la emsamo lekhaya eyophehlwa kamanzi amnyama. Ayimthinti umshana. Futhi ngeke manje ngithema ngikubuza ngakubona ukuthi uqhubeka uyajula. Kanti ukhuluma ukuthi umshana la emsamo lekhaya akathinteki. Yebo. Hayi futhi ngeke ngiphazamisa. Uma kwenziwa into ebhedayo emsamo lekhaya ngeke menze inhlobo ngeke menze lutho. Kodwa bonke abalekhaya besendela lekhaya izobathikameza. Yona lento yenza ukuthi uthole ukuthi umshana koMalume bakhe izinto zakhe ezovele zicace noma kuthiwa kugangiwe lekhaya. Ugangwa kubanjwa ziphakame. Nawe Malume hamba koMalume bakho. Yebo. Zizolunga izinto. Mina ngutshena ukuthi ubaba wayeneyinkomo ngicanga ukuthi zazifika ku30. Eneyimbuzi ziwu58. Izimvu ziwu36. Ngutshena ngomuntu wayefuyile mina. KoMalume bakhe. Kodwa uthema ephuma eya kubo. Lathi ithongo la koMalume hamba uye ensileni yakini. Siyasala thina la ngaphandla. Sakwazi ukungena lapha kini. Uthema ingena lapha. Zafike zabuthana zathi. Zafika zabuthana zathi zamholela ekufeni. Washona mayiqeda ukushona ubaba wakhe samncwaba wakutshona ubaba wakhe eqana samncwaba umkhulu ngoDisemba ulandelayo sangcwaba ubaba. Madoda. Ngoba manje yabona ungayithathi kancane lento okuvela uphume kini usumdala. Phume koMalume bakho usuya kini. Awuzazi ingqinamba ezilapha. Hayi. Awuyazi insile lapha. Uyemsamo lapha. Awuyazi insile. Uyemsamo ke manje. Ilapho ozoxathwa khona ngenduku. Ingakho ngithi laba ababomvu laba. Uyabona laba abegazi laba. Yiba bomzimba laba abalawuli masoko wababukela. Bayakulawula laba bantu. Madoda. Bakutshena ngamacala abo. Bakutshena ngazo zonke izinto lezo kufanele ukuthi ihlanjwe nokuthi ufanele ukuthi igcinwe la ekhaya. Ngoba bekubona ukuthi uza nesibane esikhanyayo. Usuphethe okumhlophe wena uzana kho la. Angeke ngichaze kancane leyo ukuthi kufuna kube ukuthi ithongo la koMalume liyavuma. Uzokhumbula ukuthi uma kufika abantu bakini benyama beza kuzohlawula lekhaya. Bafike bahlawule kubantu basenyameni kuvele kuvunyelwane kalula bathi ayikhishwa. Ukhishwa ngoba sebamukele lenkonzo. Kanti ithongo la koMalume ukuvuma kwalo lona linehlo elibanzi liyakwazi ukubona amabibi ala
uyakhona bese lingavumi ngoba liyabona ukuthi mawufika lapha uzofika ulingcolise lona ngenkathi usuthelwa ngenyongo uthatha umuntu ongenisa kulomsamo yebo bese bavele bangavumi ingakho kubalulekile ukuthi noma ngabe kuthiwa uyihlo unani unamandla amakhulu kangakanani kodwa makuthiwa khishwa koMalume uqala ucwaninge eqala ukuthi ithongo la koMalume liyavuma yini ngoba umuntu uyaceba ngezithwalo yebo uzothi ufika manje lapha kini kukhona izinto ezithile kufanele ukuthi zenze ezijulileyo ezijulile bese uyehluleka angithi manje wena ithongo la koMalume lihlehlile so ufike kulabo abantu abangakwazi abangakukhulisanga futhi ngoba uye usonjani sumdala lapha ya asike singene kuyona ke mne wethu nangokwempande nezikhwama nayo yonke leyo nto ukuthi njengoba laba ukubalulile ukuthi la kunomndawo obufu yebo akumbeke esithombeni kumuntu ukuthi ke lento yasekhaya umuntu mehlaselwa imimoya yakubo uyabona mina kunekhehla lakithi elifuna ukuza nesikhwama yebo lakithi kodwa koMalume asikho isikhwama esikhona kodwa zazikhona yebo ingakho ngithi ngisazokubalula lokhu ukuthi uma singena kule moya singena emimoyeni yezikhwama yenyama negazi ngoba ubabona nje laba bantu singena emimoyeni yezikhwama inyama negazi omunye umuntu uzodideka ukuthi izikhwama inyama mhlawumbe kufanele ukuthi ngihlaba inyama uyabona ngoba ababukeli akubona bonke othola ukuthi bajulile ezintweni ezithinta isizwe ingakho nami ngizobabuzela imibuzo engathi ngiyahlasela imibuzo le ebuzwa yibona yebo ziqhwaga lezi mangithi mina abenyama negazi abomzimba laba abesende laba abesidoda laba ngalesikhathi ephimisa lesisidoda lesisidoda lesiyigazi siyinyama sokwakha umzimba phezulu kweqanda kunjalo yebo laba bantu mawuke nje uyongena khona vele sewugaxele egazini wena nasenyameni abomzimba ke lapha uyazi mhlawumbe mina wethu ngelinye ilanga kofuna ke sokhuluma la nabantu yebo ubungozi nje bokuvele wamukela isikhwama uyayizwa lonto ubungozi bokwamukela isikhwama ubungozi bokwamukela umcebo ngoba nakuthiwa kini kukhona umcebo yabona mina akafika amakhehla kithi angikhombise ezinkulu imoto lezi yebo ezinkulu imoto lezi zamamiliyoni kodwa manje ngibona ukuthi hayi lezi zinto abazikhulumayo mina ngikwazi ukuzenza yabona la kulafika elinye ikhehla lathaka la lingikhombisa lithaka la lelona khona lona ngokuthi lithatha amafutha esilwane esithile ngalitshela mina ngathi mina ngeke ngigcobe lento mina amafutha ngalitshela ephupheni ngathi ngeke ngiligcobe lento mina ngikhonza ushembe yebo lathi nako yabo zinyanga phela lathi nako ngoba nje kwakukhokho vula ngalitshela ngathi mina ngihamba amanzi mina ngilitshele ephupheni yebo ngaphaphama ngathi de ukuthi awukwenzakalani manje omunye umuntu kuvele kuthiwe kukhona umcebo wakini yebo abukene izinto imoto lezi ezinkulu abamkhombisa zona kanti indlela abamusa kuyona indlela ehlambulukile lo muntu ozokunikeza umndeni umbophile unesizungu yebo omunye umuntu ozokwenza lento ayeyenza yebo manje kobaluleka ukuthi sike sifike abantu sibatshela ukuthi hayi lento kuhamba ngeemoto ezinkulu akuyona into ekuphendlela indlela kwelamathongo akuyona ungathathi izinto ezokuxaka kusasa akuyona yithi uma ukuthi uzohamba ngeemoto ezinkulu kube ukuthi into inikezwe yithongo yebo hayi into ezoba inkinga kusasa nasebantwaneni bakho injalo lapha ke sizothinta kunendiki la elibomvu amakhehla la asekhaya kithi noma ase sayidini lika baba lamakhehla lana zinsizwa zasentabeni lezi yebo ngoba kuzinsizwa zasentabeni nje zayihamba izimpi zazenza yonke imikhuba lena yasentabeni zazinabafana lapha emntabeni abafana bemgede lezi insizwa lezi yabona mazibuko lento ikhuluma mina ngiyayifakazela mina umuntu hayi ngoba ukuthi mhlambe ngiyakukhuphula anginawo amandla okukukhuphula kodwa lento ikhuluma ngikhuluma yabona uthi
zazi kade zinamadoda omgede ngoba ngutshena nje mina ngikhuluma into mina engiyaziyo into yabona into ikhulumayo into mina yabona lekhehla mase libuya libuya ngike empophomeni ngokwesibonakalisa ngingalitshela ngathi mina ngihamba impophomo no uma selibuya nayo impophomo iyehla kanje ngifakaza lento oyishoyo mangena kuyona impophomo kanje asha qhamuka isilwane sikamhlona sibe sesithi uyayibona embobo khona umgede nje othela empophomeni ehla kanje ibisingena kanje labe selithi lona ngena la kunamadoda amabili la amafishane labeka kanje lathi uzofika ucele yonke into kuwona azokunika ayikho into ngeke kube na ngagoloza ngathi hayi awu bani lawo madoda la mina ke nginenkani ke vele ke ukuthi ke inkani enginayo anginayo inkani ukuthi salo siqophisana kakhulu yomlomo hayi kodwa into mangayenzi angiyenzi ngalitshela lekhehla ngathi hayi angingeni mina la ngaphapha ngabona ngathi lento oyenzeka ngenkathi kade sisanda kuyikhuluma kakhulu indaba lekhehla lakithi yebo ngiyakhumbula ngabona ukuthi kushuthi lithola ithuba ke manje ngiyakhumbula ngabe sengiyehla indaba yalo ngavele ngabona ngathi ngoba imkhuba miningi uyabona nje ngoba ngithi mina laba bayimimoya yemikhuba bayimimoya yemfihlo bayimoya yesigodlo laba izangoma iqhamuka khona la ngoba ubona nje zigcoba ibomvu zifaka igazi isketi lesesimi esibomvu laba ngoba ubabona nje bese bephinde bezobuya namanono ngoba ubabona befaka ubuhlalo obumhlophe nobubomvu ijulile lento umnotho chaza ijule kakhulu nangendlela ohlanzeke ngayo ngoba koMalume uhlanzekile kunjalo nangendlela ohlanzeke ngayo unaleli themba lokuthi uma ekwembatha uzoyihlanza lento yakhe noma lamacala akhe awenza ngoba bona benza amacala ngaphezulu komsamo bona benza amacala ngaphezulu komsamo bayabona ukuthi lengane ingaphunyuka kalula ngoba imhlophe ngoba phela manje ize nayo imembathe nje koMalume lento yayikade yembethe umama le ekuyikubo kodwa manje wayikhahlela ingakho kubalulekile ukuthi mawuqala uzwa isimo sobungoma noma uzwa isimo sikamoya ugijimela ukuyohlambulula qala kuze seyiveze ukuthi into oyiphiwe yini wena noma yayiphi umuntu othile ungajaha ukuyomukela into oyiphiwa womunye umuntu ungayazi ukuthi iyini imi kanjani kufanele ukuthi uyihlambulule isikhathi esiningi ngapha egazini abayihlambulula izinto bazemukela yiyo into elimaza abantu anade afike kumazibuko umazibuko emamhlolo ethi ngibona ikhwama ngibona inyanga ngibona isangoma la mangibona isangoma la akasafuni ukuyihlanza lento ukuze iziveze ukuthi wena ke uphiweni uphiweni ngoba phela isikhwama sasiphathwa umuntu othile okusho ukuthi uyakwembathisa noma uyakwemukelisa ubungoma babungomuntu othile uyakwembatha uyakwemukelisa kwesinye isikhathi nomnotho kuyenzeka nje uthola ukuthi umuntu uzahamba ayokothwasa nje hayi ngoba kufanele ayothwasa umuntu oyisangoma wahamba engagezini no yingakho ngithi mina ihlanze lento iziveze ukuthi kanti wena uphiweni wena yini oyiphiwe ngoba nalezi izalukazi zibomvu lezi kuleli ndawo leli zibomvu lezi zalukazi esikhathi esiningi sisebenza ngethendele mangithi ithendele ngikhuluma ngenkukhu elihunqu efana nethendele lentaba siyisebenza ngesikhukhukazi esiyihunqu ukwenza umndawo obomvu yebo sibuya lapha izalukazi lezi izalukazi lezi zingo aunti la ekhaya zingo aunti la ekhaya yilabo bamacala ke bathi hayi ngeke ikwenza njani ubhuti adlale intombazane yakho omunye umuzi ini uhamba unamacala lapho uphatha umuthi wenza ukuthi ethi wenzela amadoda ufuna ukuganwa agcina angagananga ugadla umakoti wabafowabo lapha wenza zonke lezi zinto lezi useyahamba angagananga uyahamba yagananga usefuna ukuhlanjulula uyabuya manje uzothethelwa amacala kuzokwenziwa inhlambuluko lapha sithatha lempande sithathe lenkukhu eyihunu simbiza sithi anti sondela sikuhlambulule mayikuthi siyambona ukuthi akahlambuluki usaphinda ubuya nento efanayo sithatha impande yokumhlunga siyahlunga simhlunge uyazi wena nzima ngibuka isikhathi nedatha lomuntu bake bangithinta bathi
abafuni mayimide kakhulu. Yebo. Akuyasiphoqa ukuthi ube nengxenye yesithathu umfanekiso oqoshiwe. Sizoyenza kanjani ingxenye yesithathu? Asike siyibuke ke manje ekuyihlambululeni lemoya le ebovu. Sibuke ukwamukela izikhwama ukuthi uma kuthiwa kunesikhwama esithile kufanele ukuthi samukele. Kufanele ukuthi uqale kuphi, iziphi izinto ekufanele ukuthi uzibheke. Sona ke isikhwama ngiyakwazi ukuthi ngisinqabe sobe siyibuka lapho. Yabona okuthi ke makufanele sihlanjululweke yini edingakalayo. Ufuna ngothenga isikhwama esisha noma kufuna ngenze njani? Mangisemukela isikhwama kufuna ngithenga isikhwama bese ngiyaphahla ngithi nasike isikhwama ngiyasemukela kwenzeka kanjani kwasona isikhwama lesi siyini isikhwama. Le mithi ayikade lapha kulesa sikhwama mina ngizoyithatha kuyo. Ihlanzeke kanjani futhi yona ingxenye yesithathu. Yebo. Hayi angwali lokho. Angwala kwesiyithinte nje ngengxenye yesithathu ukuze sokwazi ukuthi siphumele ubana ngoba ijulile isisuke yanda ngendlela echazeka ngayo ngoba kufoneka ukuthi ababukeli baqonde. Yebo kunjalo bachazeleke futhi ngendlela okuyiyo. Ubukela Impunga Yesintu TV asibonga ukuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe. Sizobuya futhi kwingxenye yesithathu sizoyihluba sichaze kahle, sizokhuluma ngezinto ezijwayele ukushiwa kuwena. Yebo. Sizichaze siphothe imibuzo sibaphendulele laba abajwayele ukusho lokho. Njengoba kaduzwa nje ukuthi izinto ezikhulunywa ngabashana ukuthi ziningi kanjani, zijule kanjani. Siyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Newethu abantu mabekufuna bakuthola kuphi? Ngitholakala kuphi? Ngiyatholakala kwaMashu kwa ithomdala. Ngiyatholakala eSoweto eZola 3. Ngiyatholakala. Yebo. Kodwa ke uyangifonela ungibheke ukuthi ngingakuphi. Yebo. Ufonele nje bese uyangibheka ukuthi ngingakuphi. Ngabe ngiseGoli, ngabe ngiseThekwini. Yebo. Mbukelo Impunga Yesintu TV la umfonela khona umazibuko umfonela kuzona inombolo lezo lokuzibona zivela la escreen sakho ezibhaliwe ukuthi mazibuko. Lezi edlula la akuzona ezakhe kodwa ushayela ukuthi ufuna incwadi ezempunga yesintu uma usePitoli noma ungale nje kule ndawo lezi ezingapha ngaseGoli uyashayela le nombolo lezi mose Jimiston nje ufuna incwadi ezempunga yesintu ushayela zona le nombolo. Siyacela ukuthi umfanekiso oqoshini uthathe nodlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga.